Kosi Chito Enkosi asephakameni. Esamakhosi nyazulu ezulu. Siqhubeka nokubonga umusa ovela ezulwini ngoba nyazulu ezulu uNkulunkulu. Ngingagorozela udokotela nyazulu ezulu ufuna ukukhipha amanzi emgogodlweni enganeni yami esibhedlela. Ngangithemba unyazulu ezulu akekho umuntu. Abele senu udokotela ngathi asingawakhiphi. Wachaza zonke izinto ngithi nje ngithemba ukuthi ngizohamba ngentaba amhlophe izophila ingane ngibone ukuthi iyahamba. Ngafika phambi kwanyabeni Nkosi amakhosi ingane yafa esibhedlela wathi unyazulu ezulu nanka amanzi nanka amafutha. Ingadli lutho ungezile ukuthi ibone ingane ibhakuza ukuthi iyahamba. Safika yaphuza ithame elilodwa lamanzi ngifika ngo7 ebusuku sayinika amafutha ngafika ngakusasa ekuseni idlala noma wangu umsombuluko. Uthi lo dokotela ngoba kamazi uShembe uthi lengane yeni bifile uyasibona vele singamanazaretha basinophawu verse mobuka nje phela yabona phela singamanazaretha. Uthi lo dokotela semncane ukusha sobonga uShembe uthi anombonga lo whatever wini nimkhonzayo ngoba lengane yeni bifile ngisinenhliziyo kasho nganda sombonga uShembe. Nyazulu sikubonile mhla ka17 eThekwini. Uthema uqhamuka kanhliziyo ishaya kancane imoto isibheke enkantolo ukuhalaliswa. Kodwa ngafikelwa usizi ngemegqumeni ngathi uShembe kanti yoba isikhosi enhluphe kuzebenini. Wangavuma noma ngalalisa kodwa kwafika umunyu nosizi ukuthi uShembe yoba isikhosi enhluphe kuzebenini ngoba lento enzeka lapha ayimfanele uNkulunkulu wethu. Kodwa kulungile manje ukuthi yona indlela izwe elizokwazi ngayo ukuthi unyazulu ezulu uNkulunkulu. Amen. Ngahlupheka kusasa emsebenzini kwangena wena umuntu omnyama yiNdiya umlungu. Thulani bekwenze njani eThekwini? Ngoba iThekwini abamhlophe ikhona nekhona. Ithi mina hayi befasha uNkulunkulu eThekwini. Ngisho manje yathulani? Hhayi ithi mina hayi befika uNkulunkulu eThekwini. Bantwana
baNkulunkulu sicela umoya njengoba umfundisi esibongela isibusiso lesesasehlewe unyaka ezulu besikhuluma ngalo isikhumbuzweni ukuthi uNkulunkulu wakuhlola lokho wakubona ukuthi kulungile. Uma ekhuluma Nkhosazana ngicela ukukhuza amanazareth kakhulukazi kobaba lezi ingane mayikhuluma kunomsindi thembe sengasawazi ukuphuma bukusha nakho lokho. Obaba busy ithi ingane iqala bekazi ukuzothini sebeyasola. Kanti usola nje vele awuyikhuluma indaba yenabashe ethembelini lakho. Ngesizathu sakho saziyo wayivala wena ngithi. Kodwa mase ikhuluma ingane uwo futhi osola kuqala. Kanti fanele beyithi esifundisa abantwana ngoba uthe uNkulunkulu abantwana beze kuye. Ithi yaqala ithenje ingane mayithi wathi uthisha lesi sipoqo lesi cartoon umnandi mahewu sifana nentombazana basola abantu akasho lutho ingane. Ithi imikhuleko nentshumalo bathi ya amen kodwa sebesolile. Kwenza njani makhosana kwathi wakushulela nanikhuluma nibangumsindo nibadala sizofundani kini. Akaze kwenzeke lokhu la ekhaya makushunyela kube nabantu abakhulumayo abanye bayaphikisa abanye bayavuma beningelinde pho inkonzo iphume seniyasola. Siphambi kwaNkulunkulu maNazaretha esimethembayo sicela umoya Nkosamakhosi wala ekhaya. Sicela uNkulunkulu sivikele singathengwa isono ngoba la ekhaya wazi ukuthi uwona nini. Ngolunye usuku into esiphethe sifisa ukuba abanye abantu ngelinye ilanga la unyethiwe leNkosazana luthuma umshumayeli ukuthi akavale ngehlabelelo zithi insizwe ezimbili enyumshumayeli khona lapha ithi ngiyabona uyasishaya umfoka sibanibani nale kwavala yena nala kuvala yena. uNkulunkulu umethuma umuntu amthandayo ngesikhathi asithandayo wena uthi ushaya wena. Basobo Nkosana umumu ubhilitile ufuna ukuthunywa wena ngokunjani. Omunye waze wabuza uShembe wathi yindaba uhlala uthuma lona njalo Nkosamakhosi ithi uthi uShembe chabo lo usone kakhulu vele siyagcinana naye la wena ngobe nginawo lizayo. Yozufise ukuba umuntu olahliwe ngoba niyahala sazela ukuzothunywa la noma sizofuna uNkulunkulu amakhaya baba mkhulu. Asiselanga uzothunywa la ufisa ukumvakela umdluli. Khona kuzelela kaThekeni Nkosi Phakamile. Yona nje siphethe nje la mawukho umuntu oshaya indweba ufuna ngathi ngawuwe. Inkosi mayithuma umuntu ahlabelele ufisa ngathi ngawuwe. Lonto lezo gcina kwenza usube nomona umona uzala inzondo inzondo izala umthakathi umthakathi uzala umbulali. Uqala kanjena uShembe thuma umuntu wakhe athi angcono ube yimi umvakela umdluli vele kuzokuthenga umoya omubi athi hayi msuse. Engabe samthandazisa umvakela umdluli uNkulunkulu abe naye ngoba kudlala ukuhlala noShembe. Inyanga ezulu ehlala isixosho eduze esukani la kunomlilo la. Yozufise ngoba uNkulunkulu noma usulahliwe uyakuthuma kodwa uyazi nisiyagcinana la. Uthi khululeka wena ngobe nginawe kwelizayo. Bathona baNkulunkulu uma sila inkonzo abantwana le abaluleki bethu basiluleka siyazi ukuthi nabasho ukholeka afiki khona abanye bayivimba ngezathu abazaziyo asizazi thina kodwa uNkulunkulu eyibiza. Ayikho into eningayenza noma ningayivimba. Ingane iqala ukuhlala esikoleni ifundela 6 yofunda u10 iphume lapho ehlala euniversity iminyaka engaphezulu kwemithathu kuya kwe10 ihlele euniversity isabathi lenze kabili noma kathathu ngonyaka akekho uShembe usuyokhulunywa lapho. Kanti thina siyakwazi ngoba siphuma khona sibonile. Siyabonga khona kweNathesa euniversity ngoba abantwana bamaNazaretha sebakwazi ukuhlangana. Ngisho ikhungwenze imfundo ephakeme la uShembe aphela khona. Ngolunye usuku uShembe ubiza indoda ngiyasaba ukuyibiza ngoba ayisekho ngiyasaba ukhuluma umuntu osehluba washiya uyazi lezulu. Uthi uShembe le ndoda ngoba ifundile ithenjiwe kuleli bandla kodwa yena kade ikhuluma ngamfundisi ucela noma ngisayibizanga mina. Inyanga zolithatha uThukhwaya ithi
awubhali imithetho aleli bandla ngoba ufundile abhali indoda shembe uNkulunkulu maNazaretha. Masibhalile ibiza abafundisi bukani bafundisi bahloniphaka abafundisi baleli bandla mawufundile noma umncane nkosami hawo bahlonipha bababeshu nomama bethu kanti benza iphutha asoze sabadala kunani uma uyimene umuthisha omkhulu masungene eJudia kusala ngaphandle noma ngabe uprincipal noma ngabe imanager noma umetron esibhedlela masula eJudia uhola umfundisi uhola umvangeli uhola umshumayeli uhola umkhokheli uhola abaphathi bamakhosazana manje iphutha lenziwa abazali bethu nkosami kodwa mbasoli bahlonipha ningahloniphi ukuze weqeni yasilimaza ngoba kukhona nizosaba ukusitshela khona ngoba nihlonipha umisebhalile lombhemu ngoba ufundile imithetho ogcona uthi ukhwaya bathi abafundisi ngosamakhosi ukuhamba kahle uyithi inyanga ezulu hayi nisho njalo abafundisi ngiyambona mina lo muntu obhalela lapha akekho la ubuka nasi isihlalo sami kunjani akahlele ehlalweni namhlanje sikade maNazaretha ushemba ayikhuluma into engekho uthi mina ngiyakubona lokho lo muntu engiyibona amehla akhe abuka nasi isihlalo sami ingakho kufanele ngisho ekhaya ingane akekho uthisha ekhaya yikho imanager ekhaya kunengane ephansi kwamama nobaba namhlanje abazali bethu basaba ngoba naku singothisha sifika nama-braai pack emakhaya usungaze udayisa umuzi wonke ngenxa ye-braai pack nje kwasami nje isobane emhlanganweni saba ukhuluma iqiniso enganeni ngoba igilezile emhlanganweni yakuthengelwe nokudla lokhu akudayisi kuba mdala bazali siyanicela lingakudayisi kuba badala emakhaya sifundile impela sifundiswe yini kodwa kuningi nikwaziyo thina singakwazi okuyikhono lomphefumulo yethu lokho esikufunde lapha esikoleni kwasemhlabeni nakusisi indawo lapha siyakhona kobe kungekho kodwa lokho enisitshela khona kosiphilisa naphambili sesinoshembe ningavumi esikucelayo abantwana bamaNazaretha ukuthi okunye mfisa ukukhumbuza abantwana kakhulukazi laba abangajwayele balapha esihlangana khona salulekwa ukuthi maniphakama phambi kwenkosi yamakhosi ikakhulukazi amakhosazana ushigama nesibongo nendawo nethempeli ungalokhu bala abagcotshwa satshelwa lokho yoba qeda nini yokuthi ufeke umhlambuluko bekunjani sicela ukuthi nje ngutshona komkhwanazi wampunyoni ethempeli lasekhumbula-ke uhlale phezu kodaba lokho esicelayo bantwana bamaNazaretha esicelayo bantwana bamaNazaretha nyazulezulu ukuthi uma besola bavuma ukusola nabo bazisole kuleli bandla mawusola wadaza inkani isono sizale esinye siphuma kuwe ithi ngoma lakha uNkulunkulu abathanda abantwana abayisolayo nenhliziyo eqinisileyo singabantwana abancane siyavuma sizophaphalaza kodwa uma sebekubiza bekusolwa ungabi nenkani wovuma ukusolwa nawe uyisola ushembe uzokukhumbula sithi bantwana bamaNazaretha umuzelo ekhaya uyiNazaretha ungahlubuki ngoba sofika isikhathi usufuna ukubuya akaphinda kuye lo wena omphuzisa utshwala kanti akadalelwanga ukuphuza utshwala noma ungabuya kobuye omunye hayi lowa yana yathi insizwa umfundisi nilokazi unika inkonzo esikhawini sihamba umhlaba yawuqeda ithi unothando umkhololi sathi wathi nya akasazi ukuqhubeka thini nawe ubuso njalo ushaya umcodo ukuthi nya ngoba ngazi ubuyapi ngisho nomakoti abancane sithi abangalokothi beshimiza bagane kuyo ngoba noma ungakhuluma umndeni uhlawula ubuya akaphinda kuye lo makoti wahamba kubuye omunye kobuye omunye ayilona wahamba siyayibulala inkomo sibulala imbuzi sithethelelana kodwa kobuye omunye nendoda uma kuyabhunga indoda yathinga inkosikazi yathinga ingane noma kwemva kweyishumi akaphinda kuye lo ababo wabhunga kubuye omunye
wena ubucanga ubhuka ucanthi ubuye ufune ukwazi zokukhumbuza ingane ihlalaza namhlanje yothasa ukube lwababa zithi ingane umuzi kamalo asikwazi uphuma apho wena siyabhunga madoda so bese singabanye futhi ubhunga kuyinkinga ngoba umuntu okwabhunga ngazi kwenzekani indoda ibuye ngasezwe endlebeni mekuyabhunga ukuthi angazi ngacanga ubhunga ngasaba lokuzobuya ngasezwe nasendlebeni futhi mengimani noma kubili isiphatha ukuthi ayizwe endlebeni noma ikhohlele uduwe bisayeka uyisikhohlele intambo afanele uma indoda ihambe emhlabeni unkosikazi akhaliso ukuthi umyeni wami uhambile angimnikezanga inhlonipho nentobeko abe ngimnike yona afanele madoda uma umkakhe ehamba ukhaliso ukuthi umkami ngimnikezanga uthando nokumnakekela ofanele ngimnike lona the ushemba sibathande bona bahloniphe sikhuluma lonto kubantwana bamaNazaretha amen sithi bashumayela basize uma ugcwethiwe umshumayeli fanele ukwazi ngisho amakhosazana imithetho yakhona omama obaba namhlanje kunezingane la ezisolo kakhulu esine esikweshini kodwa ezinye azazi ngoba kunabashumayela abanesibindi esisabisayo ukuthi umshumayeli angisifuni isikoshe ethempelini lami nosini injobo umshumayeli wakhulaphi kanti wena athi la ngisifuni isikoshe la kodwa lesi sikoshe ushembu uyasifuna usuvalile ethempelini angifuni into engisela afuna sini isigeke ayikho into embi ngesigeke esikushumelayo kunabasho ukuthi sifuna bonke abantwana bamaNazaretha igama elisinwayo liko ufuna ungakwazi ukulisina lonke sikhuluma abantwana bamaNazaretha mawufika ukuthi igama elithile uphoseke phakathi usine lehlalo zamana njengoba ziningi kangaka azibencane ongazazi ibe eyiningi ozaziyo ukhombisa iyakhula eNazaretheni ingane zifuna ukuthela zazo ezingane namhlanje emayivunyula ingane zikhona ingane ezilungile isikosheni zidinga thina ukuthi sondele kuzo siyithande ungayi kuzo ukuthi ungayithandi ngoba uzokubona uyithanda futhi izingane ufuna moya kuzo ulwazi udaba lakho ungayi kuzo ungazi uthini kuzo ngoba idlala izingane lezi kufanele sitshele iqiniso emathembe ukuthi mntanami noba usine esikoshini awuhambi ngestathuli ingaphelele imvunulo emzimbeni namhlanje ubona khona abona kodlule behle emotini la befaka amajini amabhuzu bagqoka ekhaya noma sebehlala behambe ngawo asahambi istathulo la ekhaya kukhona abantu besagqoka ikhindi nevest nesipho simhlophe umbona umfana eshanga amabhuzu nesikhindi nevest kanti kuphi lapha ba kodwa azazi lezi ngane umshumayelo wathi akasifuni isikoshe ethempelini lakhe akulona inkaka ukuthi wafika usumdala usinanga ngesikoshini ushemba ukukhumbula usumdala nabi icala lengane lelo sihluphekile ingane uma umgcotshwa kusho into zalingane elungile ziyophuma nakuyigebengu nezidakwa bese ethi umuntu obenaka ingane yakhe yadakwa igidi bese banezingane ezigidayo ethempelini selele ebhekene nabantwana leyo abanye bavalini nabasho bakhuleka ingane zabo ziganga kwashoke nabashazi ukhulela ivaleni lento ba ayisekho ingane yakhe enye mhlawumbe uzela ibhimbi ufanele ukuthi ngoba indoda ayishawa ingane yakho akuyona eqalayo kwaye ingcono sivali nabasho kwenze njani asibe leqiniso asibe nisibetshela abantwana ukuthi uma ubuye emgidini ekhumula imvunulo khona lapho namhlanje ushawunana ebusuku uthi odlule egarage uchitha amazi ubona isikhoshi siyabhaka ukuthi isikhoshi songena etoilet ayazi lengane ngomshumelo khona akhulumi ngesikhoshi akusithile ushemba ukukhumbula usumdala dedela ingane isine yebo iselo sibhekene nabe seniyakhala nithi ingane ayihloniphi kanti uthi uNkulunkulu nani bantwana bathimbo baba ingabathukuthelisa abantwana kodwa siyanxusa kubantwana nobethukutheliswa abehlele ngezansi siyazi khona abazali abayilahlile ingane zabo bayijinga bayinaki sithi kubantwana noma akuthinga umzali wakho ngeke kushintshe ukuthi umzali wakho
noma ngabe uphuza utshwala asilindele abantwana bezoshumela la ethi bakwami isidakwa usho kuyisho ukuthi isidakwa awusho nje umzali ekondlile noma engakwendlanga muyeke bombona abadala ukuthi wenzeni akusikhono kwakho yeshela ngezansi ingayi wena umncane wena nakhona la kubagcotshwa bakhona abagcotshwa abagangayo nje umbondozo waganga lokugcotshwa kodwa nakhona sokwehlela ngezansi ngoba bangabagcotshwa moya kushembe ngeke ufike ukuthi ngishaya lo mgcotshwa ngoba yena ongisukela ushembe yolahla wena uthi awuhloniphi ngoba uyingane lokho esikhuluma kubantwana ngihlale ngabonga Nkosi amakhosi isibusiso sasebuhleni ngibonga Nkosi amakhosi ubagcotshwa bethu abasixhasile ngibonga kubazali bethu sakhela babamkhulu indle ebuhleni ngaphandle okweseba labagcotshwa nabazali bethu kuze boshaka baphathi bamakhosazana siyabonga nisesekile nasithemba masicela ukunikela nasinika siyacela nawe kuzayo nisethembe ngoba sifuna ukwenza okuhle phansi konyazi lwezulu asithandike baningi abantwana abahluphayo abazokhanda endaweni yakubo athi thina siyintshe kodwa siyona nabasho lizwile unyazo zulu ukhuluma ngenabasho mongasona nabasho wenu yini siyabonga abazali bethu khona bazi ukuthi emakhuluma ngenabasha ukhulumi ngabo njalo namhlanje sizoyitapha ibusiso sizoyitapha nikhona njalo namhlanje socela nje inkonzo imiphuma basala abantwana bamaNazaretha ngoba khona usuku olukhuluzayo ngoDisemba funa silungiselele amen nisethembe nje bazali esinenzele phansi kodwa lingasithembi ukuze nisondele eduze nisibuke ukuthi senzani ingakho lokho sicelayo abantwana bamaNazaretha inhlonipho makhosana ukuyiphatha kahle kuyeli bandla akusikhono kwamakhosazana kuphela okwethu sonke nathi makhosana amen ongayithola ingane engaganiwe akahlale njalo azaganwe uma uzozala ingane akaganwa uyidalile inkingi emhlabeni noma ngabe uyinsizwa noma ngabe uyintombi uyidalile inkinga sifisa bonke abantwana abathola abantwana abasale seyibamba khona lapho uzocela intombi ebhenchini ugana uthola abantwana anomlalela umuntu owaboshwa umethi mfowethu angufisi ongena ejele nisilalele masikhuluma ngoba sibuya khona ejele nimlalela umuntu owabuya ejele umethi mfowethu kuyabheda lapha yana awubheke namhlanje ukhulela ingane abantu awunangisho inkubo yogeza umuzi umnumzana uzohlawula ngani ngoba bathola isitoho kodwa usunengane ezu4 komama bawu4 uzohlawula ngani lo muzi ugiqala khathi wakhulelisa yangane wena babezwana ubaba nomama kodwa wakhulela le yangane wahlakazeka umuzi phakathi kwababa nomama ngenxa